أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء الحق وزهق الباطل. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela sekuyisikhathi samaqiniso, iqiniso lifikile manje, isikhathi sokuthi iqiniso livele amanga ahlala obala. Lento engizoyikhuluma la ibhekene nawo wonke umuntu ofunda iBhayibheli, kodwa kakhulukazi amaKristu. Ngoba yiwona kakhulukazi afunda iBhayibheli, amaKristu, amaRoma, amaWatchtower. Angeke futhi amaRoma ngeke ngiwafake kakhulu ngoba amaRoma aneBhayibheli lawo abayobiza ngani ngeDewey version. Ake ngithi nje amaKristu namaWatchtower. Ake ngiyibeke nje kanjalo. AmaKristu, amaWatchtower, bakwaNkonyane, amalokhuzana, amawesile. Angeke futhi ngiwabale kakhulu amaNazaretha ngoba amaNazaretha athe wona neBhayibheli acosha lapho nalapho kahle kahle iBhayibheli lezi kuzobulala imiqondo yabantu. Asho njalo amaNazaretha, so ngeke ngiwafake kakhulu, kodwa nawo ke ungabhekana nabo lo mbuzo ngoba nabo iBhayibheli bayalifunda, kokunye futhi bayakholelwa kulo. Lalelani ke bafowethu. La ngifuna ukwazi amanga namaqiniso ukuthi ikuphi okwamanga, ikuphi okuyiqiniso. Ngoba phakathi kwamaKristu noYeshua noma noJesu ukhona oqamba amanga, ngoba asikwazi ukuthi singakhuluma izinto ezimbili ezahlukene kodwa sibe sikhuluma iqiniso sonke, asikwazi. Khona okufanele aqamba amanga. Ngokwazi kwami ke angeke amaKristu angivumele mangithi uYeshua noma uJesu wake wakhuluma amanga. Angeke amaKristu angivumele. Lalela ke uma ngabe ufunda ke incwadi kaJohn 8 kuverse 40, athi amaKristu uJesu uNkulunkulu, kusho amaKristu. Kodwa mawufunda incwadi kaJohn 40 uthi uJesu mina ngisithunywa sikaNkulunkulu, uzohlukanisa ke. Athi amaKristu uJesu yini? uNkulunkulu. Yena uthini? Mina ngisithunywa sikaNkulunkulu. Ubani onamanga, ubani oneqiniso. Abuye futhi amaKristu athi uJesu ubenzela konke, uJesu wazi ukwenza yonke into, kusho amaKristu. Mawufunda ke incwadi kaJohn 5 kuverse 30 uthi uJesu mina ngokwami ayikho into engikwazi ukuyenza ngaphandle kwamandla engiwaphiwa uNkulunkulu. Uzozibuza ke wena ukuthi ubani okhuluma iqiniso, ubani okhuluma amanga. Athi ke amaKristu uJesu wafela izono zawo noma izono zawo wonke umuntu. Mawufunda incwadi ke kaJohn 8 iverse 21 uthi uJesu umuntu nomuntu uyofela izono zakhe, umuntu nomuntu uyayifela yena. Khona okhuluma amanga, khona okhuluma iqiniso. Ake ngithi ke mhlambe kuyenzeka uJesu ke wasifela sonke. Ake ngithi mhlambe kuyenzeka uJesu wasifela sonke njengoba amaKristu esho. Kusho ukuthi masifika thina ngale sekwehlulelwa, thina sizowudla umhlanganiso ngoba vele sesibaliwe already. Silokhu singewona amaKristu kodwa kuthiwa wasifela sonke, angithi sesibaliwe already nathi. Shuthi nathi sizowudla umhlanganiso, nathi sizoyithwala imiqhele. Uma sekwenzeka ke kuthola ukuthi ke ngempela le ayishoyo ukuthi umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Basenkingeni abaningi. Anicabangi lokho? Basenkingeni abaningi. Ngoba thina vele thina amaSulumane asikholelwa vele ukuthi uYeshua noma uJesu wafela izono zethu. Thina sikholelwa ukuthi umuntu nomuntu uyayilungisela indlela yakhe ngoba ethuneni uzobe uwedwa. Le mbuzo uzobuyibuza ethuneni uyobe uyiphendula wedwa, uyobe engekho uYeshua noma uJesu uzokuphendula leyo mbuzo leyo. Mazikhalela lapha ethuneni njengoba isho incwadi kaLuka 16 kuverse 19 wehle nayo ithi ziyakhala lapha ethuneni mawufika uhlulwe ile mbuzo le, ungayiphathanga kahle emhlabeni bese uyahluleka ukuphendula le mbuzo. Ziyakhala lapha ethuneni. Thina amaMuslims sibelieve ukuthi zobe zikhalela wedwa ngoba konke okwenzayo uzenzela wena, wenzele omunye umuntu. Kukini ke bafowethu ukuthi nina nithini? Ayaqhubeka futhi amaKristu athi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Yebo, akaseyena uNkulunkulu manje, indodana kaNkulunkulu. Okay, fine.
athi uJesu uyini uyindodana kaNkuluNkulu. Mawuvula incwadi kaJohn 12 ku23 uthi mina I am a son of man, mina ngiyindodana yomuntu. Masivula incwadi ngale kaNumeri ithi uNkulunkulu akayena umuntu. Kodwa uJesu uthini? Uthi mina ngiyindodana yomuntu. Ubani okhuluma amanga phakathi kaYeshua noma uJesu namaKristu? Impendulo izophuma kumaKristu ngoba yiwona akhuluma zonke lezi zinto lezi engizishoyo. Sengathi umdali angasivula ingqondo, asivula amehlo, siphume ebumnyameni sihambe ekukhanyeni, silibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.